abantu abavamise ukuthi bathi idlozi alikho ilabantu abangemuva, abantu abaphethwe yibishop noma abaphethwe umfundisi noma abaphethwe umvangeli abathi idlozi idemon. Laba abantu ababaphethe abasho ukuthi idlozi idemon. Ingabe zethu lezi zifaka iphandla, zifihle ngamashethi iphandla ziyawenza amasiko. Ngithi mina indoda enjani ehluphekayo, indoda ebalekela ukuphila, ebalekela ukuthwala. Mawuzibona uhlupheka kakhulu awukwazi ungame esitolo locela uthula namashumi uyindoda. Indoda isuke inezinto eziningi izosiphila kulo, siphila ezweni labantu abaphila ngezinto zabo. Masuyenze lento uhamba ukhuluma indoda mayisuke inendle kangena umuntu noma inobhaskidwayo uhleli khona ongasetshenziswa umuntu osetshenziswa wena kuphela nobhaskidi kunento yakhe phakathi. Ngiyakuyibona ikhuluma kodwa uyibona ngezenzo. Le ndoda angathi ayiyodwa le ndoda. Abantu abanginuke musu ufuna ukuyiveza ebantwini. Oke ngisibeka ngendlela ehlukene emntwini. Isibeke egazini. Lesi sibeke egazini sinemigomo yakhona. Kodwa mase ungasawugcina ngomgomo wakhona. Sizoba nesacrifice esizoyenza. Dumela ngimolweni sanibona nengizima Afrika yakithi enkulu. Ngiyabingelela ke igama lami ngusazo kwesibiya uSarazini Kamtex. Sisifikile sigalekile khona lapha kuThemba Podcast. iThemba Podcast ngihlizi ngisho ngithi ikhaya labo bonke abantu abakhona phansi kumthunzi welanga. Kodwa sigijimela phana ke kwi-TRC TV nokuyikhaya lethu ke elilona lona ngempela kumele sithembele kulona. Setha amathemba ethu siwabeke kulona ngoba ngempela uma sikhuluma ke ngalo iThemba Podcast baningi ngempela sebasizakele usizo lukhulu ukuthi wena ke uhlezi unathi ngaso sonke isikhathi. Siyakunxusa, siyakunxenxa, like, subscribe, make sure that you share this video to everyone. Siyazi ukuthi eNingizimu Afrika siphiliswa nje izinto ezifana nalezi, ukulalela kuletha impilo empilweni yomuntu. Kodwa ke ngihamba nomelaphi wendabuko igama lakhe uDr Mtatela. Kodwa ke okukhulu kunakho konke sithi Dr Mtatela siyakwamukela, sikubingelela ku TRC TV. Nina benkashana kamenzi yaphuza umlaza ngameva. Siyakhuleka nina besilo, siyakhuleka nina bakamdlokombane. Siyabingelela bona bonke ababukele emakhaya. Mhlawumbe masikhuluma ngeThemba Podcast mfethu ke ingicabanga ukuthi sisihamba ibanga elide nawe, kodwa namhlanje sizohlangana ku TRC nokumbukiso othi okwehluka kancane kodwa sigijima kwiThemba. Mhlawumbe ukuthini ukuphawula kwakho masikhuluma nje ngethemba, uhlanganisa nethemba ufisa ukuthi ulinikeze umuntu osekhaya mfethu ngempilo yakhe? Banenhlanhla abantu ababukela lo mbukiso njengamanje esikuwo ngoba iThemba Podcast umbukiso obenamandla kakhulu emantwini nokusiza abantu ukuthi abantu bahlale bezazi ukuthi bangobani, balithole futhi ulwazi abafisa ukulazi, futhi izinto abazizwa ngabantu emasayidini bathola ukuthi akusizona mase seyichazwa abanikazi abasuke belethwe ukuthi bezokhuluma kuThemba Podcast. Sasini abantu abalalele baqhubeke futhi bahlale la balalele kahle, kuningi abasazokuthola futhi abasazokufunda. No Dr Mtatela, siyabonga mfethu ukufika mfethu. We are here to celebrate impilo nenjabulo ngoba mfethu akukho kunye sikuphelela ngaphandle kwalezo zinto. Kodwa ke mfethu ukungena ke odabeni lwethu namhlanje ngifuna ukuthi siqale la ngibheke noma usibhekise nababukele emakhaya ukuthi idlozi elimdaka noma elimbi nedlozi elihle libonakala kanjani empilweni yomuntu nje ohamba nje phansi kumthunzi welanga? Masichaza ngedlozi elibi elisukela embethe umuntu umehluko womuntu onedlozi elibi nemuntu onedlozi elihle. Imvamisa umuntu osuke nedlozi elibi embethwe idlozi elibi noma lowo mndeni osuke unedlozi elibi unomsamo ongcolile, iningi labo bantu abaphuphi into abaziphuphayo izinto abangayikhumbuli mase bevukile.
noma yena abasuke befuna ukuyibamba bayibambe iyaphunyuka bathi sebeyibambile bese iphunyuka esandleni umuntu onedlozi elihle ufonelwe ehleli kuthiwa yazi kuthiwa ngifike nomuntu emsebenzini namhlanje yazi ndoda ngicabanga ukuthi ngikwenzela ukuthi ngoba umuntu osuke nedlozi eliclean kulowo muzi thothi uzofika umuntu nje ehleliwe efunda ukulaka kodwa mase ehamba bese ebashiya nemali esizumbulu noma kube lo muntu ozobona izinto lapha ekhaya abona imbobo lapha abona amapheshi kodwa mase efika ngelilanga ngoba basuke benedlozi elibi athi bese lo muntu hayi ngicabanga unibonga la ngicabanga unenzela ukuthi noma babona ngetrack isifika sizokwakha umuzi omuhle ukubonga ngoba basuke benedlozi elihle kunabantu abadalela ukuthi ayikho into abayenza ngiphakethe labo noma bayoyenza ngamandla abo bayokwenzelwa abantu ngoba basuke befumbathiswe lokho abafumbathiswe kona okuhle imake khona kithi mfethu ngiyayizwa ukuthi ngathi ifuna ukuhamba ngoline njengamanje uyichaza ngendlela engilethela imibuzo uma idlozi limdaka lilimbi lingcolile lingcoliswa yini lithola ledlozi selikulezi inkinga lezi ezigcine zifika nakubantu abaphila phansi komthunzi welanga izinto ezingcolisa idlozi makukhona izingane eduzane ezingahlehla sebeyoyitolikela abantu alright abadala kodwa ke angizojula kakhulu kodwa ngizokhuluma isiZulu ngoba ngumZulu izinto ezingcolisa idlozi ekhaya noma idlozi lingalihle kangakanani kodwa uma ekhaya kuzelwa indodakazi noma kuzelwe amadodakazi ngesikhathi lemadodakazi esezalele ekhaya idlozi liyangcola futhi liyaphuma ekhaya usala umuzi uyigobolondo bekhona abantu bephila bese omunye athi ziyazala nje nezinye zangaphandle kodwa igama lithi idlozi liyangcola izinto ezincane ezibulala imizi nezinto ezibulala inhlanhla yasekhaya ngesikhathi ingane izalela ekhaya ithola ingane ekhaya lo ngane angithi ayizobizwa ngesibongo sikayisi izobizwa ngesibongo sasekhaya ngesikhathi sibizwa lengane ibizwa ngesibongo sasekhaya kuthuka abafana balekhaya nomnumzana lomuzi nedlozi liyadikibala liyadinwa liyangcola ngoba kukhona umuntu oqhamuke ngaphandle wafika wangcolisa umuzi wabo wahamba lo mfana ngoba engasafuni ukondla ingane bayathanda ukumithisa kodwa abafuni ukondla ingakho kuqhamuka igama elithi umfaka wasibani yinja ngiyakuzwa mntana ngoba wazalisa ingane yethu wangayikhokhela wangayihlawula izona ke ngoba nalowo mfana osuke emithise ingane yomuntu nomndeni wakhe nedlo zakhe liyangcola ngoba lisuke lithuka laba abantu bethuka umfana walo bese isono noma icala alwele kumfana liwela kubazali bese kuthiwa yinja ngesikhathi bebiza ingane ngenja bemiza umfana omithisile ngenja okusho ukuthi abazali bakhe nomndeni wakhe nethongo labo okusho ukuthi nabo laba bantu babizwa ngezinja ngoba abafundisanga hayi ngoba bengafundisanga bafundisile kodwa umuntu wesedlebeleka ingakho ke ubona iningi labantu lingenayo inhlanhla umuntu noma ngahamba umhlaba uqede kodwa uma mithi singane yomuntu wazalisa ingane wangayondla futhi wangakhokha wangazenza imicibilisho lefanele yenziwe khona lo muntu ngiyazama noma kuthuza lenhlanhla kodwa lo muntu inhlanhla yakhe iyafa yonke sibakhuthaza abantu mina umuntu mezothenga imbiza yami ngimethisa ibhoboza ngiyamthatha wondla nginembiza nje kuthi uyibhoboza emithisa umuntu nakuthi ujovile bayivikela odadewethu ngapha benzela ukuthi bangamithi kodwa nakho lokho kuyayivala inhlanhla futhi kuyangcolisa idlozi ngesikhathi ufaka umjovo wena ngesikhathi ubamba amasosha edubula eswini eyibulala lengane wena uhamba ungcolile vele ngoba unamathuna eswini uthi inhlanhla uzoyithathaphi masikhuluma ngenhlanhla njengamanje sizokhuluma ngenhlanhla ukuthi inhlanhla ivalwa yini futhi inhlanhla ivulwa yini alright sengilizwile ke iside mhlambe elincane elivala inhlanhla mhlambe kumuntu especially ekhaya because ngifuna ukuthola ukuthi uma ngabe owesifazane la ekhaya ekhulelwe wase mhlambe ezaliswa umfana wangahlawula wangenza lutho kungcolisa ngisho abantu bala ekhaya noma ku-affecta yena yedwa bengifisa ungicacisela lapha
kungcolisa abantu bale ekhaya bangasekho. Phela umuzi usuka ngasiwona abantu abaphilayo. Kusuke kuwethonga. Yeah. Kuliyangcola ngesikhathi ngcola ngeke izibe khona inhlanhla ngoba yibo labantu abaletha inhlanhla. Yeah. Ngisho bangakholwa. Yeah. Kodwa nabantu abaletha inhlanhla. Abantu abadala. So what's the solution ukuphuma kuleyo nto? Sekubonakele njengamanje ukuthi idlozi limdaka lingcolele lingcoliswe izinto ezithize. Mhlambe ithini isolution mhlambe enokubheka okunye mhlambe ukubili ukuthathu esingakulumbanisa nokungcola kwedlozi. Esimene esifana naleso ike ingane ezalela ekhaya ibe nezimbuzi ezimbili. Okay. Zokuyogeza. Yeah. Umuzi. Okay. Bese icela inhlanhla ezalwe nayo ngembuzi esibili. Yeah. Le nhlanhla esuka izalwe nayo izoyicela ngembuzi ngoba ngesikhathi kuxabana abazali ubaba ethithisa umama wakhe idlozi laduba ngaleso sikhathi. Kufanele ke aligeze leli dlozi eladuba laphuma lashiya umuzi ngalembuzi bese imbuzi esibili bese ecela inhlanhla iyomenda asuke ezalwe nayo. Akekho umuntu ozalwe ngenayo inhlanhla yomendo. Yeah. Singayikhanda thina eceleni inhlanhla yomendo. Yes. Ukuthi umuntu othandana naye akulobole. Yeah. Kodwa nasemuva lo mshado ungaphela ngoba nasemuva konakele. Yeah. Kanjalo futhi nensizwa emithise insizwa nje emithise nje iyashiya kanjalo fanele ibuyele emuva la imithise khona la yona ekhona. Yeah. Iyolungisa amaphutha ayo ngoba noma ingaganwa igana umunye kodwa leza inyembezi zalaba abantu azisuliwe uyobona into zakhe zihamba ifiliza zikhanye zibuye zifilize ikhanye zibuye ifilize athi uyayihamba inyanga kwenzeke mhlawumbe athi uthatha into yokuphila ayithola into yokuphila kodwa bese iqhoboza ingayiqhoboza zengane bese iqhoboza lezi ingane ezikhona ehlala nazo futhi bese iqhoboza nomngakho omusha oyigugu. Yeah. Mtatela uyibekile mfethu vele wayigawula ukuthiwa sigawu izenze njeni hey yangazi but ngifuna ukuthola igama elihle njengamanje elithi idlozi elihle libonakala kanjani and kwenziwa yini ukuthi idlozi lihlizi liglowa ngaso sonke nje isikhathi. Idlozi elihle libonakala kufanele into la iqala khona. Yeah. Iqala ngokuthi abantu ababili abaganene. Okay. Ababe nomthetho odwa. Yeah. Ayingathi indoda mayishaya umthetho. Umama ngasese athi ubaba wenu uyinkinga abantu abami nami sengenzela yena. Usebulele lo mama umuzi. Yeah, iphinde mtatela inamandla leyo. Indoda Yeah. nenkosikazi uma beganene. Yeah, ngiyakuzwa mtatela. Kufanele bashaya umthetho odwa ukuze idlozi lingangcoli. Ingathi indoda ibeka umthetho ithi phakathi kwalomuzi alingeni ibhlukwe. Yeah. Phakathi kwalomuzi akekho umuntu ohamba buye ngesikhathi esithile. Yeah. Bese ethi umama enzani abantu abami ngoba babona akekho nami sengenzele ubaba wenu kodwa enzani ngoba babona mase kububa wenu ningakwenzi ukuthi okusho ukuthi umuntu omubi indoda Mtatela yes. Okusho ukuthi lo mama angayibulalisa indoda yakhe ngezingane zakhe. Umuzi ke uqala ukufa nokungcola kwedlozi ngokuganwa unkosikazi ongakwazi ukucabanga futhi nongenawo umthetho. Yeah. Ukuba izingane eziningi ngabe ziziphethe kahle futhi ziyahlonipha ziyabasaba abazali bazo kuthiwa umuntu oyinkinga ubaba uma ungcono ufa kanjalo umuzi. Iyo so mangabe uganwe noma uthandana nomuntu enithi uma nikhuluma into eyi1 nizwane kusho ukuthi ikhona inqubekela phambili la. Inhlanhla lomuzi ayisophindi iphele. Tatela. Ayisobuye iphindi iphele yohlala zonke into zakhona zohlezi ikhanya ngoba laba bantu banengilozi yokulalelana futhi banengilozi yokuzwana. Umbona abawubekayo uyohlala uyiketango njalo akekho umuntu onqamula. Kuthiwa izono zoyihlo ziyokwehlela kubantwana ne? Yeah. So let's say mhlambe ke kuyalalelwana la ekhaya but kunezono ezindala ezenziwa umkhulu mabhebhezela ibutho.
Kuba kanjani kuleso sigaba leso ukubona ukuthi mhlambe kumele kulungiswe ukuze mhlambe idlozi lihlezi lisele kulayini? Ngicabanga ukuthi indlakithi empisholo ibakhonzile abantu ababonayo. Okay. Futhi indlakithi empisholo iyabonisa ibona leso asazikele ababakakholele emaphusheni. Okay. Kodwa kuhambe manje mabe abantu ababonayo kufike kuthiwa kufuna kainhlamluko. Okay. Kusuke kufanele kucoshwe wonke umndeni kuhlalwe phansi ikhulunywe lento ukuthi kobani kwanze ku1 no2 no3 konakala ku1 no2 no3 bese kulungisa lonto kusuke emuva. Yeah. Noma kungeqedwe kodwa ikhona lento ezombuleleka ukuthi ivuleke lento futhi igcine futhi ime ngomumo wakhona. Mabenze njalo abantu bagcina isintu sabo bangasilahli isintu behlezi bese sintwini sabo. Baba ke abantu sesintwini kodwa abantu bagcina sebekhathala ngenxa yokudlala belaphi. Athi umuntu ngahamba ngendaweni ethile kodwa ayisengikhathela ngithathe sengivele ngakhetha ukusindiswa sengivele ngakhetha ukuthi ngivele ngikhohle nje yona yonke lento ngiyiphilela impilo yami. Ayikho impilo yakho yoyiphila ungenalo idlozi. Sihamba umhlaba ongaka nje sithembele lona idlozi. Sihambe sincenga abantu ukuthi abantu baphile sithembele lona idlozi. uNkulunkulu uyibonus ngoba yiba bakwazi ukufinyelela lapho esingafinyeleli khona. Bona bayizithunywa zikaNkulunkulu. Ngoba baseduze kwethu. Dr. Mtatela, ikhonto engifuna ukuthi sibheke oke wathi kuyihasha kancane. Ithi into abantu bayaphupha kodwa bayakhohlwa. Umuntu ethi impela ngiphupha impela mina kodwa ngivuka ngikhohliwe. Mhlawumbe iphupho engilikhumbulayo engaliphupha last year noma last year. But uyaphupha impela every day but nje ivele inyamalala. Iziphi imbangela ezidala lokho? Imbangela ezidala lokho umuntu nomuntu usuke kufanele ngasonke isikhathi ayihlambulule yena. Na abantu bahambe behosha yonke imimoya. Mase ngabantu sihambe sihosha yonke imimoya. Ezinye zezinto zivala izinto esihambe siyijomba. Ezinye zezinto zivalwa izinto esihambe siyibuka noma izinto esihambe sizenza ebumnyameni. Kuthiwa ke okwenza ubumnyameni ekhanyeni kuyavela. Injalo. Ugcina ubona impilo yakho wena uyiphupha into uvusa ukhohliwe. Uthi mase siyenzeke emva kwamasonto ambana emva kweinsuku ezimbalwa uthi lento ngayibona. Injalo lento ngangiyibonaphi. Iyabuye ngangayiphupha kodwa manje angisayikhumbuli kahle kodwa lento ngangayibona. Into enjalo ke yenza ukuthi umuntu bagcine bevalekela amaphupho engasakwazi ukuthi ayibone into isiyenzeka kodwa manje engazi ukuthi ngangiyiphupheni ndaze ngisayikhumbula kodwa ngangayiphupha angazi uyiphupheni. Izona zinto ezikhomba ukuvaleka kwemimoya noma kwabantu osukuhamba nabo sebegadile. Umuntu nomuntu usuyegadwe idlozi lakhe. Ngoba sithi thina ngoba idlozi la komalume alimshaya umuntu limshaya bese ugogo usalukwazi komalume sikushaya bese sikunikeza amaswidi. Kanti siqeda ukushaya ngakopheni ngisho amasekhe. Yes njalo indaba. Yonke into sithi asicele komalume. Ngoba yiba abantu abanamandla ayo yonke into. Kunento abantu abangayi-understand ukuthi masuke noba kuthiwa uzalela emshadweni. Kodwa idlozi la komalume lohlezi lipowerful ngasonke isikhathi. Okusho ukuthi umgomo ongeqeki kalula lewo. Dr. Mtatela, uma sikhuluma ngedlozi bakhona abantu ke esingesikufihla abathi basindisiwe abathi idlozi alikho noma ngabe likhona liyidemoni mfethu. Asishaye lokho bese sidlula kule yanto ngoba iyasilimaza sindlu yakithi empisholo ukuthi impande zethu siyayihlubuka. Lengizoyikhuluma manje ngizokhuluma iqiniso limsulu. Abantu abavamisa ukuthi bathi idlozi alikho. Ilabantu abangemuva. Mangithi abantu abangemuva abantu abaphethwe yibishop noma abaphethwe umfundisi noma abaphethwe umvangeli. Abathi idlozi idemoni. Laba abantu ababaphethe abasho ukuthi idlozi idemoni.
bathini mtatela awuze naye awuhluba udlube ekhasini bathini Iy'nkabi zethu lezi Yeah. zifake iy'phandla. Zifihle ngamashethi iy'phandla. yeah Ziyawenza amasiko. mhm Kodwa ngoba basuke inkolo njengabanje eziningi zamabhizinisi. yeah Bona badukisa abantu ngokuthi bathi idlozi alikho. Bese umuntu eza ngomqondo odakwe inhlupheko. Akubona utshwala kuphela ubudaka nayo. hayibo uthini mtatela Inhlupheko umuntu meza esontweni edakwe inhlupheko. ish Uzofike athi naye idlozi alikho. yeah ngiyakuzwa mina mtatela Mina ubaba ongizalayo. yeah Ngike ngagunda nje mhlawumbe ngithi ezinyangeni ezedlule. yeah Wafika kimi. Wathi yabona mawagunda. Ngase ngithe idlozi alikho. yeah Wathi yabona mawagunda. Wathi uzokubona kwabona uSawuli. yeah ebheke Damascus Ngale ndoda izongiginqa nemoto. yeah Ngagcina lo la ngigunda. Ngalo la ngangiyogunda ngalo la ngiphuma endlini ngithi ngiyogunda ngishaya imoto ngiyogunda. Wathi yabona into ofuna ukuyenza. Uzokubona kwabona uSawuli. Angigundanga. Umuntu ke mezoye esontweni edakiwe. yeah Edakwe into emdakiwe ngale kotshwala. Uyofike yonke into afike athi hayi ukhona uNkulunkulu yedwa khona. Usudakwe ke inkolo nayo iyadakana. Njoba nemali nayo idakana abanye badaka. Isidaka ngendlela ezahlukene. Kodwa fanele mawuye esontweni uyumqondo usobha. okay Uzokwazi ukubona yonke into. yeah Uyabona umfundisi mawungambuza umbuze nje into esimple. Uthi nje mawuthe yaqhawula ubhekisisa isandla asinazo nenhlanga. Bese umbuza uthi awumfundisi wagcaba nini? Athi umfundisi uzomphendula ngomqondo osobha. yeah Athi ngangakuyikhethi inkosi. simple answer Yeah. Kodwa zizinhle inhlanga thothi beyisanda kuvaleka. Ziyagcaba izinkabi zami. Ziyagcaba nje futhi ziyasonda futhi ziyahlaba. Zinazo futhi izindle engangeni umuntu. no wemtatela hayi ndoda ngiyakuzwa mfowethu sizoshawa kodwa sizongena kuyo leyo one day so ngifuna ukubheka ke njengamanje ukuthi likhona yini idlozi elislow elidinga ukukhanyiselwa ngaso sonke isikhathi thola ukuthi yona lo muntu unalo idlozi kodwa ke hayi man konke eshodayo mhlambe lezi zinto zokuthi kunama boost ngendlela mhlambe eningabeka ngakhona nina ngabe ziyasebenza esimene esifana naleso Idlozi elisuke lislow. yeah Kusuke kuphazama emuva. okay Kusuke kwenziwe izinto ezenziwe imsamo aphanjaniswa umsamo ngendlela ophanjaniswe ngawo. Usuke ubheka umuntu oyedwa lo msamo. yeah Ingakho ke idlozi izoba slow kukhona labo abasuke bengihambisana into eyenziwa kodwa ngoba baphoqiwe ukuthi ababheke umuntu oyedwa bese umuntu eba nenhlanhla yokuthi abhekwe yisalukwazi sasekhaya koma kodwa nasangasinaki ingakho into zakhe ihamba kancane ngoba inhlanhla yakhe ivalekile ngapha kubo kodwa usephila ngalomusa walesi salukwazi yeah kodwa nawo lo musa akawunakile ngoba akaboni mase sesibooster thina siyibooster ngenkani lento yeah sizoyibooster thina yeah mhlawumbe engathinti idlozi siyibooste imele yodwa nanso ke indaba enkulu ephazamisa abantu manje niyayibooster imele yodwa nikhuluma ngani sikhuluma ngezinto esuke sizoyisebenzisa hayi baba musu ungena ehlathini ngelo dabeni manje niyabooster nikhuluma ngani makukhulunywa ngokubooster sizobooster umuntu okay ngizoyibeka lento iqonde yeah ukuthi kuzofika umuntu athi mina sengikhathele kwadlozi sengikhathele yilo
Yeah. Eyiphi option engayithatha? Yeah. Mina option engizokuthathisa wona ukuthi thwala. Yenzani? Thwala. Yeah. Angithi kunento eyikhulunywa abantu mabekhuluma besejikini nabesejointini. Athi indoda enjani eyisontweni indoda ebalekela utshwala. Yeah. Ngithi mina indoda enjani ehlupheka indoda ebalekela ukuphila ebalekela ukuthwala. Mawuzibona uhlupheka kakhulu awukwazi ungame esitolo locela uthula namashumi uyindoda. Yeah. Indoda isuke inezinto eziningi. Izosiphila kulo siphila ezweni labantu abaphila ngezinto zabo. Yeah. Izosiphila kulo siphila ezweni labantu abanezindle ezingangeno. Siyababuka laba abanezinto zabo abayiveza obala. Yeah. Abathi thina sithwele. Yeah. Umuntu ahamba athi mina ngithwele mina athi mina ngisazothwa akulula nokuhamba usho njalo. Masuyenze into uhamba ukhuluma. Yeah. Yeah, isinto sezenziwa ingane zazenza ngokudlala zayithatha zayenza yabo umdlalo. Yeah. Indoda mayisuke inendle kangena imuntu noma inobaskidwayo uhleli la uhleli khona Yeah. ongasetshenziswa umuntu osetshenziswa wena kuphela no basket kunento yakhe phakathi. Yeah. Ngiyakuyibona ikhuluma kodwa uyibona ngezenzo. Yeah. Le ndoda engathi ayiyodwa le ndoda. Abantu abanginuke. Musu ufuna ukuyiveza ebantwini. Yeah. Uyabona thina umuntu umeyiveza siyakuthi akazi lutho. Yeah, mtata. Usayingane ukhakhali sethincane. Ngoba phela lento esuke yenza usuke into ejulile. Yeah. Awukwazi usungathatha imfihlo. Uhamba uyitshela abantu. Yeah. Uthi mina nginokuthi. Yeah. Mina ngathatha ukuthi kuze nawe asambe sothwala. Sakhula thina inyanga ifihle. Mina abaningi abantu abangifihlile. Yeah. Athi ayingesimiso kumtata sokubhekela inyanga. Yeah. Kunezinto zangivusa ngo12 ebusuku. Zafona ngo4 zathi ziyeza. Zafika ngo12. Uthi omunye ayengangikufihlile. Sangibona ndoda ukuthi siyafa ilumba kodwa ake ngiyilekelele ngiyibhoboze ngilethe ku. Yeah. Ngoba ni abakholelwa abantu bahambe beveza into yabo serious. Yeah. Sekuyilo ukuthi hayi ngizokwenzela ndoda umusa uhambe kuleya ndoda. Kunendoda ekuyafika nje eminyakeni edlule ngibe kunyaka odlule. Ithi ndoda ngithe angiphathele ndoda ukuyilekelele. Yeah. Sikhale kanele sami sekenzwela ngoba ipassport igcwele. Yeah. Agcwele ama passport abanye babuya sebeshintsha ubulili. Abanye babuya sebecream. Ngento abayilandayo ezisuke nawo bethi beyazama beyobooster ngoba kusuke beyobooster beyozama impilo sebehlulekile. Yeah. Idlo zelislow izinto azenzeki. Yeah. Kunabantu abanezinkampani kodwa zikaze zisebenze. Kodwa usazi ayifuni imali yakho. Yeah. Nothimi njalo ukucacise lo not usazi lo TRC lo ethemba podcast. Unota SARS ya SARS ulimi alivuma nje kwenzakalani kulimi mfowethu. Yeah, so abantu ke abaningi kaphani kodwa ke azisebenzi uSARS umile mfethu uthi ke ngiyakutexta each and every month uthini Dr Mtatela uthi idluzi labalisebenzi kwenzakalani la? No nabo sefanele bheka aboost lapha la kufanele aboost khona. Angikhulumi ngeboost okhuluma ngawo mfethu because abantu abaningi ngempela lento ibahluphile emakhaya mfethu. Bakhuluma ngama companies asebacharge kakhulu kodwa ke akwenzeki lutho nje mfethu. Akukhulume ngayo le ndaba sizwe. Masikhuluma ngento yokuboost. Yeah. Mina ngikuvusela izinto ezahlukene. Okay. Zikhona inhlanga. Okay. Zemali. Okay. Zenhlanhla eziphakamisa inhlanhla. All right. Yeah. Zikhona futhi izinto anginazo into ethu isiphakamiso. Okay. Ngoba ngiyazi mhlawumbe ngingathi isiphakamiso mangikhuluma ngesibunge sokudonsa. Ngikhuluma ngento umuntu mina usuke serious kodwa no mina ngifuna ukuthwala manje. Bese ngikubekela ukuthi izitholo zami zinhle la zimbila. Okay. Zinhle la zimbila. Yeah. Ngibe nespoki. Hayi ndoda ayiphinda ubanani mfowethu? Nginespoki. Esivusa umsebenzi wakho sikubooste into osufuna ukuzenza. Okay. Sihamba ke mawusunga ugcina umyalelo wakho na sibe nesacrifice. Iyakhona yonke into osukuyithatha
iba ne-sacrifice. Ma isuke ingenayo i-sacrifice sekuyinto nje ezohamba kahle izokulekelela khona futhi uma usuke ushwebile ngelanga usuke ushwebile Yeah. iyamukela kodwa lento uma uzoyiqina nawe izokuqina Yeah. ngibe Yeah, nokuhamba wait baba. Ispoki awuyiphinde ispoki. Uma ukhuluma ngema-sacrifices espoki ami kanjani mfethu because abantu kumele bebe nayo clarity mfethu abantu mfethu bahlupheke kakhulu bangena entweni abangazazi awuyichaze mfethu into okhuluma ngayo. isipoki ngisibeka ngendlela ehlukene emntwini Yeah. isibeka egazini lesi sibeka egazini sinemigomo yakhona Yeah. kodwa mase ungasawugcinanga umgomo wakhona Yeah. sizoba ne-sacrifice esizoyenza singahlupha iy'ngane ekhaya umsebenzi ushone phansi Yeah. futhi uma ushona phansi awulibona ibhanoyi uma lisuka phezulu liya phansi Yeah. liya njengebhanoyi phansi futhi naso umsebenzi masukuphakamisa sukhuphula njengoba uma usukubona ibhanoyi lisuka phansi Yeah. isukuma njengebhanoyi lento yakho kube khona isipoki esizositshala egcekeni Okay. is either unethaveli noma unebhizinisi noma unenkampani sisitshale egcekeni sisakhela isihlahla lapho esifaka khona yonke inselo yomuntu wasekhaya abasuke bezovuma mabengavuma bavumi lento siyikhande bese sikutshela ukuthi njalo ngenyanga uzohlaba imbuzi igazi lalembuzi ifanele Yeah. lentuze lapha uma ingane yakho ifuna umsebenzi noma kune position eyifunayo Yeah. wena uzohamba ngoba siyikhande lento yaba isithixo sakho isithixo sakulomuzi ngoba sizoboost idlozi lale ekhaya ngoba lina aljenawo amandla ufike lapha ufike uguqe lapha uhloniphise ngoba isithixo sakho ocela kuso uthi manje ngiyakhuleka sibanibani Yeah. ngizokhuleka kuwe Yeah. ngihamba nosibanibani Yeah. oyindodakazi yami noma oyindodana yami Yeah. namhlanje uzocela isikhundla emsebenzini isiphumile ipost makuphuma ipost uthi ngiyacela ndoda ngicela umfake esikhundleni manje uthi mase sesitholile isikhundla buya phela uzobonga kunabantu abacela kodwa bangakwazi ukubonga mase betholile ngesikhathi ubuya wena uzobonga izophinde lento ikukhuphule kakhulu ngisho ngawo umuntu onebandla bawungixolela befundisi Wabuya futhi ngaleyo okay aqhubeka ngisho umntakama. ngawo umuntu onebandla Yeah. ungumfundisi kuyibishop Yeah. uzofika ayitshale lento ekhaya bonke abazalwane bazonikela esontweni Yeah. bacele kuye yena uzobuya ngesikhathi abantu sebecelile Yeah. ephethe into umhlatshelwa yala ekhaya afika abacelele athi osibanibani nosibanibani ababize bonke abantu abasebandleni lami bacela 1 no 2 no 3 bacela impumelelo Yeah. bacela imisebenzi lethi izobanikeza umsebenzi Indoda abanikwa igama lenkosi phela uma ngabe bakhona abantu abagugumba ngokuthi mina ngisonto esibandleni elithize buka nginani. Angifuni ukugcina kakhulu lapho But ngifuna ukuthi ngishaye umuthi wena banikwa yilento umfundisi usuyayicela ekhaya okusuka umnike yona. angithi umfundisi ngesikhathi esuke yena eyoguqa lapha kuleyanto Yeah. usuke eyocelela izingane zakhe Yeah. ngomhlatshelo azocela ngawo Yeah. ukuze izingane zakhe nazo ziphumelele Yes. kuba yilabo nalabo ngoba phela nabo abanikeli ngendlela efanayo laba bantu Yeah. yena uzomaka laba bantu abanikele kakhulu Yeah. Yeah. ukuthi Yeah. osibekwe Yeah. bacela ukuthi ngoba abafani bonke abantu esontweni Yes. ubabona abantu behamba kahle kanjalo nabelaphi Yeah. baba nayo lento egcikeni uthi mefike ecela kuyo lento yakhe acele kuyona lento yakhe athi namhlanje ngicela 1 no 2 no 3 isokwenzeka lento ayicelile kodwa njalo ngenyanga yazi umuntu olalento angahamba ogeza umuntu angahamba ogeza abantu aba100 bephethe 50,000 bodwa bodwa ngoba kuzoza abantu abaphethe imali bodwa futhi Yeah. bafike bayenze lento afika benzele futhi bazoba right ibheji ukuthi bazoba right noma bekuthiwa uqalekiswe kangakanani leyo muntu Yeah. kodwa yena mawafike wamcelela lapha ya
kuzokwenzeka. Ayikho le nto ukuthi indle engangena imuntu. Iyinto nje ezobekwa egcekeni etshalo egcekeni eba yisihlahla. Uzobona izihlahla yifana zonke niyasazi isihlahla afika kusebusuku. Yeah. Yeah. Kuba yilezo zinto. Bona ngisho umuntu othi inkampani yama yisebenzi naye metshalele lento egcekeni ungofa naye. Yeah. Bese kuba yilokho kufihlakele ukuba sendlini. Yeah. Okukhandela indle engangena umuntu. Yeah. Leyo ndle engangena umuntu kungena yena kuphela. Angeni ngisho ingane, angeni ngisho unkosikazi. Kuyothi mhla esegula, esegulela ukuhamba ngoba lento izomtshela ukuthi insuku zakho ndoda seyiphelile. Nawe phela fanele uhambe usebenzele abanye. Yokwenzani? Yosebenzela abanye. So Dr. Mtatela, umunendlu yakho wena wedwa engangeni umuntu. Kusuke uyocollecta lezinto uyicollecta but uma usuhamba emhlabeni lento iyakhuluma nawe ethi nawe usuyosebenza njengoba nathi sisebenza. Nawe phela uyahamba emhlabeni mase sekufika insuku zakho zokuthi uhambe. So abantu bangena kuleyo nto iriski bazi ngenxa yenhlupheko noma mhlawumbe ngenxa yokuthanda izinto. Cha nje mina njengo Dr. Mtatela umuntu ngiyamtshela iqiniso. Kunezinto mina engaziyeka ukuzenza ngoba ngangafuni izibulala igama lami. Okay. Eziningi nje kufana angifuni ukuzisho futhi ngoba ngifuna ukulimaza abantu. Kodwa angifuni ukufaka inhlabathi emapharishini abafowethu. Kodwa kunezinto engingazenzi. Okay. Engenesizathu sazo. All right. Uthi kudalwa yini ngingazenzi. Okay. Bahlezi bengifonela abantu befuna ukukhulisa induku. Angikwenzi ngoba kuzolibulala igama lami ngoba akukho. Yini engekho Mtatela? Ipipa likhuliso. Yeah. Ngekwazi ukukhulisa ipipi. So mfethu uzanenye bakhona abantu phela manje abathi nayini umkhulisa pipi and futhi bayiqhenya ngalokho ke bayabuya abantu bathi nawo ama results bewaveze futhi. Alikhuli. Kwenzakalani? Angazi mina ngahluleka. Okay. Angifuni into ezobulala igama lami. Okay. Maningi ama-complain, mina i-complain mangayithola into ngiyiyeka. Okay. Ngoba umhlaba nguhambile wonke. Yeah. Awukumhlaba engawuhambanga. Ukuthi ngeke ngimemezele. Yeah. Kodwa nje kunezinto ezingekho. So uqonda ukuthi lezo zinto wena ngoba uthi wena uyayiqhelelanisa nazo zingamanga azenzeki noma ziyenzeka kodwa mhlambe emandleni akho wena ufinyelele khona. Cha mina akwenzekanga mina ngibazamile abantu abanye ngababuyisela imali zabo. Yeah. Ngoba ngangafuni ukuthi ngilimaze igama lami. Yeah. Igama lami likhulu ngendlela eyisimanga. Yeah Mtatela. Olazi unenhlanhla ongalazi usazolazi. Dr. Mtatela. Yeah. Ngoba kuningi nje kuningi angifisa ukubala konke ngoba ngizobulela amapharisha abantu ngifaka inhlabathi ephashini labantu. Kodwa mina umuntu mezothatha into kimi ngiyamtshela ukuthi le nomngozi lemva kwesikhathi esingaka yenza ukuthi lemva kwesikhathi singaka idla ukuthi kodwa yikhedla umuntu. Ayikho edla umuntu. Mayidla umuntu usuke wena ungayisigcinanga usuke ungasigcinanga ngesethembiso. Ngoba ngesikhathi uvusela isipoki. Phela ngicela senibonana naso mhlambe ebusukeni bangalelo langa nomsuni bangakusasa kusuke senikhuluma ikubuza ukuthi ufunani. Angikhandi into engavuki ngikhanda into ekhulumayo ekubuza ukuthi ufunani wena Mtatela. Wena ufunani izofika nje ifithi mfoka Jabu uyaphila. Uthe konke ngizokulekelela ngani. Bese ngimtshela. Ngithi ngifuna abantu esigodlweni. Ngifuna ngene abantu abaphethe imali bodwa. Ngifuna abantu babengene abantu bese beyaphila. Noma mina nginamatekisi ngifuna uzongivikela ematekisini. Amatekisi ami ungivikele lapha isithunzi imali ingene usuku nosuku. Ikwenzele leyo nto. Usuku uyicelile. So lento le okhuluma ngayo uyayixhumanisa nedlozi noma ayixhumene nedlozi? Ngiyikhanda imele. Ima uzoyikhanda ihamba nedlozi la suye kufanele uyenzela mhlambe abelaphi izangoma abathandazi. Ikhona uzoyithatha uyikhande ime ngisithunywa. Okay. Izokwazi ukusukuma
Kunomuntu othothi mina sengihambile ngayilanda lento kodwa kwenzeke lutho akaze kwenzeke lutho. Bese umthatha ummisele kahle ihambe ngesithunyo. Yabo. Kunabantu abangenayo inhlanhla. Yeah. Yabona namhlanje lapha manje lapha kwayimamanjwa namhlanje kumhlaba namhlanje mhla ka5. Yeah. Nakusasa ngizobe ngigeza abantu othi mina inhlanhla nginayo. Ngiphethe yonke into akekho into engekho. Nayilanga ngophinde ngibuye futhi. Yeah. Ngoba umuntu ufanele umgeze bese uyincikise esidalweni sakumalume lento khona izokwazi isheshe isukume. Yeah. Yeah, ziningi ke ngokwahlukana izinto esiphakamisa ngazo abantu sebehambile abantu ama-passport agcwele. Yeah. Ayishiya eduze babuye sebe cream sebephopotha. Yeah. Ziningi izinto seyishintshe namazwi. Sengathi ikhulisa kosisi. Yabona uthi konakele nje. Yeah, Mtatela. Yeah. So Mtatela ngifuna ukuthi ke ngivale njengamanje kodwa ngifuna ukuvala ngento oyithintile ebe sensitive kumina ukuthi izinto niyahamba niyoyitshala endaweni ezithize lapha izosebenzela khona. Kuyenzeka yini Mtatela into niyoyitshala ethempelini noma esontweni thizeni ebusuku nomfundisi? Ngiyenzeka. So ububi bokuthi la esontweni sekunalento kubantu bungakanani kubantu abangamakholwa phakathi? Inkinga esosibheke nomfundisi. Mezokwenza umgomo esuke etshele leyanto. Mina ngiyazi ngesikhathi ngisayibeka. Okay. Kodwa mase sengiyibeke ngayiqeda. Konke basuke sebekhuluma bobabili ngoba isukivuselwa yena. So like obviously when you don't care ukuthi abantu abaphakathi la kule hole eyisonto izobalimaza kangakanani awunankinga nalokho wena? Ayitshalwe endlini ngaphakathi, itshalwa ngaphandle. Okay. Kodwa eyadini lesonto. Ngaphandle. Yeah. Kuthiwa yini la ngaphandle egcekeni lesonto. Yeah. Itshalwa khona. Ngiphela lento izobe idonsa abantu. Ibalanda all over. Futhi kwenzeka ngalendlela ayifunayo. Mefuna bamthengele izinto bazomthengela izinto ayifunayo. Njengoba befundisi bethengelwa kangaka imoto. Bebahle kangaka becebezela. Ingoba ibandla liyabathanda. Phela lento nawe mawunayo thandeke ebantwini. Izokwenza vele uthandeke ebantwini futhi izokuvikela nasezitheni zakho. Ngiyakuzwa Mtatela asivale njengamanje kodwa uzokhama umfundisi ke egxekwe ethi ayikho indaba yo Dr Mtatela and inhlamba ezinjalo nizemukela kanjani njengabalaphi bendabuko because abefundisi vele obviously bayanithuka but at the end of the day nina nihlezi nithi hayi noma nisithuka uzani nemali. Imvamisa ke into nje ethi inhlamba. Okay. So kuyinhlamba ngabe sobe sethuka sisuke singenayo inkinga. Okay. Imvamisa mina ngikhuluma ngabefundisi. Okay. Usuke nje ukuhayiba ngoba ngisuke ngibasiza ukuthi bakwazi ukuthi ngoba yinto abaphila ngayo. Angikhuluma mina ngenzela ukuthi bakwazi ukuthi bazothola into yokuphila. Yeah. So I don't care noma ebekuthuka befundisi nabazalwane. Noma kusasa uzobuya. Ngizongifonela uzobuya esathi ipassport igcwele. Yeah. Na umbukiso ke mfethu omkhulu sesivala nginama questions mfethu awu2. A1 actually. Ithi yona sisivala mfethu. Yikuphi Dr Mtatela okungcono mfethu ukuthi ufole uline omude esitolo makade uthenga something? Ngiphinde lo mbuzo. Let's say ubuthenga igross uline mude. Yikuphi okungcono noma okupreferayo ukuthi uthenge igrocer esitolo noma uthenge online? Ukuthenga igrocer esitolo. Why? Kuhle ukuyibambelana ngezandla zakho futhi uyibonela ukuthi uthengaphi. Kunjani la uthenga khona? You don't care ukuthi uline mude kangakanani? Mawusuke into uyidinga kufanele ubekezele.
okusho ukuthi ngoba sikwithemba podcast abantu abahlala ethembeni bebekezele bazoyithola into abayidingayo. Ababekezele emhlabeni kuyabekezelwa. Into yama shortcut ayiphele. Ama shortcut awaphele. Siyabonga Mtatela uthina abantu abasubscribe na iCamera belike beshare. Sicela abantu ababuke njengamanje emakhaya. Yeah. Kulombukiso obukayo subscriber bese uyalike. Ucommente kahle futhi nawe uzokuthola okuhle. Ngithi nje inkosi inibusise. Uthola kanjani Dr. Mtatela inamba yakho Facebook, Twitter, Instagram? Ku Facebook ngusiphiwe Mtatela Jama. Yeah. Ku TikTok ngusiphiwe Jama. Yeah. Inamba yami ngifoneleka kuyo 067 164 6507 067 164 6507. Yeah. Babekezela abantu mabephuze ukuphendula baningi. Yeah. Nami ikhanda nje walelikhulu nje ligunquza ngicela sezigcwele. Yeah. Ngicela sengikhohlwa ukuthi bekathi fanele khona ngiphendule abantu, fanele ngiqale ngivale idatha nginiphendule nonke. Yeah. Kodwa nje ngithi sizosakithi asiqaphele ezinye zezinto sibheke. Ngiphinde futhi ngithi nakubelaphi mabenzela abantu izinto ababatshela iqiniso ukuthi inomngozi kuphi. Yeah. Ngoba kuhle umuntu uma umnikeza usizo bese umtshela iqiniso. Yeah. Sibonge nje lapho. Inamba yakho ugcina qhola kithi 067 164 6507. Akukho okunye ufuna ukukhuluma mhlawumbe ufuna ukuvala ngakho? Mina ke nginyanga. Yeah. Angiqhamukanga nje sengithi ngiyathwalisa. Yeah. Nginazo imbiza, nginazo inhlanga zenhlanhla abantweni bonke abantu abagembulayo, mawugembula nje uthi uyiphanta. Mawuyiphanta nje udayisa unetafula. Nginazo iwasho, ngisosho sodwa ngisenhlanhla esusa amathunzi esidonsa inhlanhla esidonsa imali. Mawumela lapho ukorobhe ngaze sigodleni noma esitolo. Nginembiza yokumithisa ekuthiwa uyibhoboza. Ibhoboza ngizomnikeza ubhutsazi. Yeah. Nginebhoboza lapha nokuthi umuntu wakho uyajova. Cha, uzoyithola ingane. Futhi uzala ingane ezinhle, uzozala ingane ezifana nezingane zami ngoba ngizala ingane ezinhle nami. Ngibonge nje kakhulu namaqhudi indoda eyiqhudi ethi ngiyashesha ukuchama. Ukhona ugqilaza ukulama nendoda ethi ayivukelo imizwa isenayo iyakhathala. Induku nje mayinesizi. Inesizi nje iphathwa inzululwane. Ngiyawalapha kakhulu amadoda nosisi abathi sesinenkinga la manje ama-underwears ayasha ngaphansi. Zikhona imbiza, khona imbiza yami ekuthiwa udrive ihamba ne-side pocket yakhona eyenza inani zishise kakhulu. Ikhadi lihlale kwena ubaba kuphi imali. Asibonge. Ikhadi lihlala kubaba. Hawu bakithi sibonga kakhulu ngane zakwethu. Sithemba podcast sithi kungcono bakithi ukulibekezelela kuze kufike isikhathi sakho bakithi. Ngeke ngabuza uDr. Mtatela uthi kungcono ukuthi ume online omude eShoprite kunokuthi uthenge online uthenge izinto ongayiboni. Yebo isimanje manje kodwa inkulumo yethu ithi yekani ukuthi negijimele izinto eningayi understand kahle. uDr. Mtatela uthi zibambele ngezakho izandla ubone ukuthi lento injani. Ngamanye amazwi uzophumelela ke ngaleyo ndlela ukulinda nokubekezela. Nina bengezengeze sikwithi RCTV. Like, subscribe, comment, share this video. Ithemba podcast iyandlondlobala iyaphambili. Akukho kunye. Ngithi mina inkosi inenzele umusa, inenze kahle. Ngiyagoduka ngiyakithi ngiyodla amaganu. Amen.